Izobe kuhloswe ngayo ukuthola isisombululo enkingeni yamanzi endaweni zaseMlalazi. UMlalazi ubunenkinga yamanzi aphuma angcolile kompompi. Amanzi awaklinwa la. Amanzi siwaphuzayo angcolile awudaka. Ngisho sibashuthela. Imeya zethu siyikhombisa sithi sinakho sizofa. Siphuza kanjani amanzi anje? Hayi akusithole respond kubona. Kodwa emva kokungenelela kamasipala wesifunda King Cetshwayo, Imeya uThami Ntuli ithi amanzi asehlanzekile futhi aphephile ukuthi angaphuzwa. Cwaningo lolu lwama-laboratory sisalinde umphumela wokugcina ukuthi basazise ukuthi ngabe kwakuyini leya. Kodwa esingaqinisekisa ukuthi isimo samanzi njengamanje asehlanzeke kakhulu, abantu sebengaphuza bakhululeke. UNtuli uthi yize besalinde umbiko ophelele kodwa bayasola ukuthi amanzi abadungwa abantu abangaziwa ngeyinhloso zombusazwe. Umasipala uphinde wethula namaloli amasha okuthutha amanzi.